Gini yonke into ine order, idlozi lemali nje likhona kini fanele ukwazi lokho linjani. But idlozi lemali ukuze likunike imali fanele lizazi izathu. Enikuyenzeka futhi likunikeza imali encane. Kanti imali encane ukuthi uyolungisa inkinga ukuze bakunikeze lo 1 million noma lo 2 million noma lo 20 million. Kodwa baqale bekunikeza imali encane. Mawungathembeki kwimali encane bese bayayisusa. Benze njani? Bayayisusa imali. Njalo ke kini ukuze ucebe fanele avuswe lo muntu. Ingakho sinento ekuthiwa imfakabili. Kunabantu abavuswayo emndenini. Yezwakala? Uyamvuselwa lo muntu okuyena ophethe umcebo la kuwena. Ngoba makufe yena maningi amathuba ukuthi ungafa ungazange uzube nemali. Angwenzela isibonelo, idlozi ngeke ulivuse zingeke izithembiso. Njalo mawuvusa umuntu umbuzo wokuqala ukubuza ukuthi ungivuselani. Bese uchaza into omvusele yona. Umbuzo wesibili uthi mina ngizotholani mase ngiyenzile leyo nto. Idlozi liyenzeka liyisusa imali. Ingakho nabantu babolekisa imali boba bhasopa. Khona abantu ababoleka imali abakuthakathanga kodwa waboleka abantu abavalwe idlozi labo. Ngoba banikwa imali bayenza budedengu. Idlozi labo laseliyayivala imali. So wena mangabe uzobanikeza lento abayiphucwa idlozi, idlozi labo liyakumangalela ngekuphinda ube nemali. So bakade nabantu abanikeza imali. Abanye balanda izinto ezathulisa idlozi emakhaya. Kwahamba wahlulwa imithetho yalento ayilanda. Uthema yehlulwa imithetho wavaleka, uvaleka nje nedlozi lathuliswa. Alisakhuluma. Mayisevalekile wena bese uyaqhabuka ngibelekisa ngemali 10% izala 30% ungathatha kanti usunikeza umuntu wrong. Ingakho noma unensimo uvuna la kubolekiswa khona ngemali akuqale uyobuza emsamo umoya wakho mawungavuma ungamnikezi ngoba it's all about ukuthi uzokhokha noma ngeke akhokhe. Futhi nje mawubolekisa imali unedlozi eliphilayo usaba ukuthi abantu bazokhokha yini ngoba mabengasakhokha uyemsamo kulabanikazi bemali bese bona beyoxabana nedlozi lomuntu owathatha imali yala ekhaya.